Uma izinwele zakho zingakhuli noma ziqothuka, ungabisakhathazeka mntakababa ngoba ikhona iChebe Hair Products. Iyasiza kakhulu ekukhuliseni izinwele, izinakekele, izigcine zihlanzekile. Abatholakala laphana eShowe abayidayisayo kanti bayadiliva kuzona zonke iy'ndawo. Ungabathinta kule nombolo ezovela esikrinini. Ake singene kwezanamhlanje ezithi kuphume isidumbu eNanda eThekwini ngenxa yombango wemali yokukhishwa kwesisu. Owesifazane obefuna ukukhipha isisu, isoka lingafuni nemali, ugcine ligwazile walibulala. Kanti asashaqekile amalungu omndeni kaThabani Mfekayo oneminyaka engu-27 okuthiwa ugwazwe inxeba emhlane elilodwa wabeseshona egwazwa owesifazane ongekadalulwa igama lakhe azavele enkantolo. Lo wesifazane unezinyanga ezinhlanu ezithwele. Umfowabo kamufi, umnumzane Thobani Mnyeni, uthi umfowabo ubulawa nje ubesanda kumbikela ukuthi izinto azihambi kahle phakathi kwakhe nentombi yakhe ngoba ibikade imtshena ukuthi ifuna imali yokuyokhipha isisu ngoba ayifuni ingane isafunda isikole. Uthi wamtshela ukuthi umsolwa ugwevile endlini abaqashe kuyona yize bengazwani. Wabe sethi uyanqena ukubuyela kuyona ngoba uyazi ukuthi bazofike baxabane. Kanti okhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal uConolel Ntembeka Mbele uthe umsolwa uzilethile emaphoyiseni ufike eqhutshwa ngunina kanti kulindeleke ukuthi avele enkantolo maduzane. Bafethu ngiyayivala mina le video, uma ukuthi ubuqala ungena kule channel ngiyacela upresse ku subscribe button ukuze mangifaka enye ivideo ungeke uphuthelwe. Nisale kahle.